Asambe mnala, asambe. Awuyibambe kanje. Umkhonto wami, wami, umkhonto wami, umkhonto wami, umkhonto wami, weba. Umkhonto wami, umkhonto wami, umkhonto wami, umkhonto wami, umkhonto wami, weba. Uyangibambezela. Umkhonto wami, umkhonto wami, umkhonto wami. Hey! Abalisumkekeza nomlilisa bakamakhwala. Umkhonto wami, umkhonto wami, umkhonto wami, umkhonto wami, umkhonto wami, wiba. Umkhonto wami, umkhonto wami, umkhonto wami. Usuku ngibambezela. Uhamba kancane lathi umkhonto wami. Umkhonto wami, umkhonto wami, umkhonto wami. Abanyisa umkikizo namakhwela apha madoda. Hayibo, apha ama-Afrika engibane kugcwala isiteji, iy'nsizwa igiya, omama bedashiya. Hayibo! Umkhonto wami, umkhonto wami, umkhonto wami. Feitota, feitota, feitota. Sure! Ifeitota, ifeitota, ifeitota. Ifeitota, feitota, feitota. Mabawuyeke, umhlaba wethu. Mabawuyeke umhlaba wethu. Umhlaba. Thina sizwe somlala sisho. Sabomnala. Thina sizwe. Izwe lethu. Come on bomnala. I want us to pray now. Sazodedela isikhulumi thina bomnala. Sizwe sabomnala. Asilikhaleli siyalikhulekela ukuthi alibuye. Sikhulekela izwe lethu. Sithi mama uye. Mama uye kumhlaba wethu. Mama uye kumhlaba wethu. Come on, everybody. Sabomnala. Sikhulekela umhlaba wethu wathathwa abamhlophe, everybody. Umhlaba wethu owathatha oRupert. Thina sizwe sonalo, one more time, siyakhuleka. Sabomnala. Sikhulekela umhlaba wethu. Umhlaba wethu. Asime kanje sonke sithi. Wathathwa. Umhlaba wethu. Awubuyi umhlaba wethu. Mama uyeke. Cela ningikhuphula kancane i-mic ihamba fana. Mama uyeke. Umhlaba wobabamkhulu. Mama uyeke abamhlophe umhlaba wethu. Asifuni lawo. One more time. Sithi mama uyeke. Mama uyeke. Mama uyeke. Mama uyeke. Umhlaba wethu. Mama uyeke umhlaba. Mama uyeke. Umhlaba wethu. Mama uyeke umhlaba wethu. Phakathi kwethu sinobaba uZondi ozo ubaba uNgidi, I'm sorry, baba uNgidi uHlomuka uzomela ubaba uMsholozi namhlanje akhulume. Kusho ukuthi uhlelo balishintshile ngoba bengifuna ukukhuluma, sengikhulumile ngoba ngifuna uphathe umyalezo, kodwa ke kusho ukuthi uzokuphoqa ukuthi uhlale ngoba lo myalezo bengizowubhekisa kuMsholozi uzowubhekisa kuwe namhlanje. Ngizokwenza a open statement nge-Planet ukuthi ikholelwane ngokubusa komhlaba. Bonke abantu abazothi bafuna amavoti ethu kufanele sizibone lezi zinto engizozi-reveal-a namhlanje. Siyabonga, baba Hlomuka.